abafuna ukumkhandela into yakhe ihlala incane ingakhuli ngoba nakho bebona ukuthi amadoda ayasondela azomeseka. Akukho lapho esake safika khona entweni ephathelene noMangobese njengensizwa nokunsizwa safike sathi uMangobese akabuye eceleni sekuyithi abanikazi bento. Izithombe ziningi ziyinqwaba sikhombisa ukuthi sihamba naye simbambe ngesandla simshayela uhlolo. In some instances, we even refuse interviews. In some instances, we even refuse to continue working uMangobese engekho. There's evidence in these phones where la isasisho khona ukuthi njengoba sila sibizo uMangobese sizokweseka yena. Njengamadoda we can't contradict ourselves and say we want to empower women and say we want to support women, and then when they initiate programs like March and March, and then as men we don't come and support. And for those that are worried that maybe there is some division between us and A March and March, there is no division. A March and March is a program of Usisi Mangobese. We support it fully with everything, and then Insizwa Nomsizwa have been there. And A March and March is not the first civic organization to fight the illegal foreigners. There was Put South Africa First, and people infiltrated it. Politicians infiltrated Put South Africa First, and today it's irrelevant because of allowing these rogue elements, the politicians and people who have other ambitions beside helping the country. Operation Dudula nayo indala kakhulu kule March and March, and it has done significant work in South Africa, and we can't be contradicting ourselves sitting sifuna abantu behlangane and we fail to recognize each other when we are supporting each other. So siyacela kubantu base South Africa ukuthi bangasebenzisi umoya omubi nomoya wokwehlukanisana lo okhandwa ipolitiki. Ingakho kungafanele lama civic organization alidwe abantu abanama ambitions epolitiki. Akufanele mangabe nje uleader umholi noma uyingxenye yeMarch and March ubese uba nama political aspirations, because siyazi ukuthi lapha kuma organizations ethu abantu asebephethe lama march kwezinye indawo, abantu abafuna ukuba ngamakhansela. Yibo ke laba bathi mabebuka uphakela umthakathi besaba ukuthi mhlawumbe uphakela umthakathi ufuna lento nami engiyifunayo. Bese ethi uphakela umthakathi ufuna ukuthatha into kaMangobese kanti uzama ukuthi uMangobese angabi nabantu abaningi ukuze yena ezothola lento ayifunayo. Mina ngi-strong weingane zakwethu, ngifuna nazo weintatheli la eSouth Africa bambalwa abantu aba-strong njengayo. Ngi-strong physically, ngi-strong emotionally, ngi-strong spiritually, ngi-strong nje ngayo yonke nje into. Ayikho into enginga-strong ngayo. Ngisho ungakhuluma into embi kangakanani, there is nothing anyone in this world, in the entire universe, nobody can say anything that can demoralize me. You can't demoralize me, because I was held with a hand every day for 21 years, from 0 years to 21 years. I was held. Ngangibanjwe ngesandla, ngitshelwa impilo, ngitshelwa umlando, ngitshelwa yonke into, ngitshelwa ubudoda, ngifundisa ukuthi kuyini ubudoda bumelana. Abaningi bayamangala la. Uyabona kade ngithethiswa yenye indoda lapha ithi uyabona ke phakele lento yakho lena ke manje yokuthi uhamba uqimbile lapha abafazi bethu sebethi ke manje indoda kufanele ibe nje. Uyabona kube kungamanqoko, kodwa we understand ukuthi kuhamba kuze kufike ezingeni lakho nabantu besifazane ngenxa yokwenza kahle indoda phambi kwabantu. Abantu besifazane bavukelwa yithemba lokuthi kanti amadoda khona, indoda yinto kufanele ibe kanje. Yingakho ke thina sikulwela ukuthi amadoda wabuyelwe yithemba, awabuyelwe ukuzethemba ayithande, abuye kube ubuqotho benza abantu bekubona. Ubuqotho benze baningi abantu abangikhulisile mina la engingababiza ngamagama abadumile abakhona abadala baseParliament abakade beyingxenye yempilo yami enkulu, abazi kahle ukuthi kusukela ngina 7 years angivele nginje angishintshi. So laba baphuma umkhankaso ukuzama ukuthi bengingcolise noma bezama ukungiqeda amandla, akwenzeki kalula, ngoba yikho into ongayicinga ngame engcolile uyithola. Angiyiphile impilo engcolile, hayi ukuthi ngiyayifihla, anginayo impilo engcolile. Akukho ngisho yedwa umuntu wesifazane la emhlabeni ongaphumela obalathi mina njengoba ngikhona ngahlukunyezwa ukuphakela umthakathi.
yime ngilwela abantu besifazane lokhu ngazalwa ngilwela abantu besifazane ngaka ngalwa nendoda endala ifuna ukushaya udadewethu imeshela ngenkani endala yaze ngikhiphela ucelembe ngathi lutho angindawo udadewethu ngoba ngangifundiswe ngimncane ukuthi udadewenu uyithemba lakhe usisi wakho kuyiphatha kahle kwakhe kulele kutheni wena njengensizwa emphakathini hlonipheka ukuze insizwa noma iyeshela udadewenu imeshele yazi ukuthi lengane le inabafowabo lengane angikwazi ukushela lengane ngenhloso yokufuna ukuyichaphaza ilokho kufanele sikubuyise sizinsizwa ilokho kufanele sikubuyise so lwaba bazama ukubona lo msebenzi ongake sesiwenzile ngeke kwenzeke insizwa nobunsizwa whether akhona amanye ama civic organization noma ngaba work insizwa nobunsizwa lokho kufanele achieve eSouth Africa izoku-achieve South Africa ngoba we are very consistent ayikho political party noma political a politician esikuyafika kithi ngasese yakhuluma nathi isitshela ukuthi asiyeke ukuthi asenze ukuthi isitshela ukuthi asiyeke awukho umhlanganiso ofihlayo uma ngabe sihlanganele nomuntu ngoba sisuke senzela lokho ukuthi kungabi bikho izinto abantu abazoyisola kodwa labo abafundiswe ukuthi yonke into emhlabeni yenziwa ngemali we are here to teach them a new lesson wonke umuntu owazi ukuthi kuyantshontshwa emhlabeni wonke umuntu owazi ukuthi kuyathengwana emhlabeni insizwa nokunsizwa izo-redefine i-honesty kubantu abasebenzela umphakathi you can't say this is a hand and when you turn it the other way and then ukusuthi akusisona isandla so ke besithi asendlalele nje bafowethu siyafisa abantu besifazane eSouth Africa bengaphatheki kabi ukuthi mhlambe sesithatha imisebenzi yabo noma senzani a wise woman will always know ukuthi uNkulunkulu always put men phambili ukuthi bavikele abantu besifazane manje ke ipolitiki ifundisa abantu besifazane ukuthi bangaphezulu kwamadoda yikho ke ninama-ex angaka yikho nje ninenqwaba yama-ex umuntu azabe proud akubalele ukuthi une-ex yami la une-ex yami la ngoba nomavuso nje uyi-ex so our media statement is a call for a new South African charter. South Africa needs a new national charter that reflects the aspirations and responsibilities of democratic choices of South African citizens in the 21st century. The 1955 Freedom Charter declared that South Africa belongs to all who live in it. Okungamanga nje. Asikwazi nje ukuthi singasukela umuntu waseBangladesh sithi naye ungwala. Ayikho leyo nto leyo. South Africa belongs to all who live in it. Many South Africans now believe it is time to debate whether the principle continues to serve the country's national interests or whether a new constitutional vision should be greater emphasis on the rights and responsibilities of sovereignty of South African citizens. South Africa belongs first and foremost to its citizens, who shall determine its future through the Constitution and the democratic process while respecting the human dignity and fundamental rights of every person within the Republic. Such proposal should require broad public participation, and with our marches and that have continued across the country, there is no doubt in anyone's mind that South Africans have had enough of the laws that are passed without their consent. South Africans, that there's no greater public participation than this one thus far. We will no longer be manipulated into being called vigilantes or Afrophobia or xenophobic. Government must act on immigration reform and border security. Bakithi kulaba bakithi abathi si xenophobic ngeke sifunde sonke lesi statement ngoba nisazombuza imibuzo nelanga sekushonile sizonithumelela sona ikhulume ngaso. Kulaba abantu base South Africa abathi si xenophobic baqale masiqala imarch bathi lento izolasta 2 weeks. Ithe mayiqhubeka iba na 3 months bathi hayi lento lena it's an ethnic mobilization. Ithe mayiqhubeka iba no 6 months kwathiwa hayi these are vigilantes. Kwakubhala nanga umngane wami okwaphala. Uyabona? So we have beaten every word
every name that is we've been named, we have beaten and we have proven to the government ukuthi we are not those names. We are South Africans who love their country. We are South Africans who want to see this country prosper. And in a short space of time, we have shown that imisebenzi khona eSouth Africa ngoba kukwazile ukuthi kuqashwa abantu njengamanje kwasikhuluma uSpa unamathuba athi sizwa izolo late ukuthi uSpa unamathuba u15,000 for South Africa. Kade sizwa manje ukuthi lapha eThekwini indawo eziningi almost 1,000 emsebenzi evulekile. Kunendawo eyodwa ekhanda uPoloni la eMbilo ekwazi ukuthatha abantu abawu500 replacing 500 foreigners. Now if you are telling me ukuthi we are xenophobic and then at the sibona manje lapho kuna 15,000 wabantu baseMalawi, so are you telling me ukuthi laba abantu baseMalawi bebengasebenzi? Bonke labantu baseMalawi bebengasebenzi njengoba ubabona nje ukuthi into yabi namabhadi as much as kubhlungu kubona amabhasi abo egenqeni. Bathathe mina bangifaka ebhodleleni bethi bayangithakatha. Yes. Bangifaka ebhodleleni bafaka izibi bafaka umuthi bafaka amanzi bafaka isithombe sami. Bathatha lezo thombe bangena nasebhasini bahamba naso bethi baya naseMalawi. Ndawo ibhasi endleleni. Uyabona ngeshwa elibhlungu. May his soul rest in peace. Driver with truck ushonile abawu11 balimala, and that is a very sad thing to watch. Ukuthi abantu bakithi now even abantu abazikhulu esikhundleni sokuthi bekhulume ngokuthi siyabonga bantu base South Africa, siyabonga ukuthi nisukume nisikhombise ukuthi lento ingenzeka, lento ebesihlula sonke lesisikhathi ingenzeka. But what abaholi benzayo bathi uphakela umthakathi is unskilled, but no, he's an unskilled Zulu man because angikhuluma isingisi esikhulu angeke kodwa ngenza into I can lead 257,000 men and they can walk through town without breaking anything. So ufuna ngibe skilled kanjani? Ubona ukuthi lamadoda emiza amadala kangaka. Yesterday they were advocates, they were doctors, they were professionals, they were learned people ebebelapha emashini ebengibahola izolo. Bekunelunga leParliament ebengilihola izolo lapha. So I'm unskilled because angikhuluma isilungu esikhulu ema-boardroom where you guys measure each other ukuthi omunye ufunde kangakanani omunye ufunde kangakanani. What is the purpose of going to school when you can't do anything? What is the purpose of going to school if you can't stand up for the country? What is the purpose of going to school when the country is going down and the laws are being broken in front of you? And then as soon as abantu base South Africa besukuma bethi awuthi siyilungisele nansini ubese uthi wena we must follow the law. You are the law, you are in parliament. You are the law, you are in parliament. You're supposed to have enforced these laws long time ago. And then you are trying to hinder us from doing our work because you feel like you are going to lose your position. Very all of you in parliament, you might lose your positions because these men and women, they are ready to take those positions. As you can see them walking through the streets and fighting and chanting, talking about our country and fighting for our country. They are ready to go and fight for this country. Seben a budget in parliament because we are doing this without a budget. No amount of propaganda, defile terrorism, patriotism will defile patriotism or erase the sacrifices of our ancestors. We as Insizwa Nomthetho Development Foundation, we have noted the utter contempt of disgust, the cowardly and malicious campaign by certain individual political opportunists who have resorted in spreading falsehoods and fabrications that our struggle and commitment in South Africa are funded by Israel and other Western powers. Sengiyagcina la sengizokunikeza imibuzo ngoba izinto eziningi engizokwazi ukuyiphendula izokhulunywa nina kodwa ngizosithola lesi statement. This was very important for me to tell. First of all, I want to thank the South Africans. People won't believe ukuthi we spend a week almost 15,000 rand worth of fuel going around. A week.
and that money comes from South Africans. I have my Capitec account, it's not hidden, I put it out there for social media, and I've kept asking people, and when I said to people the 30th of June, I announced it here. Advocate Ndao, he was here. Advocate Ndao Konala. We were here on the 7th of December when I announced the 30th of June. And when I said that, people said, no, he's crazy, he's a Zulu man, he's barbaric, he's not educated. So I don't care. Mina ngifuna ukuba educated. Mina ngiyazala, ngizala izingane. Angidingi ukuba educated. Ngizala izingane zabantu abantu ongeke uyibuze mayiqhamuka la. Uyabona ngoba lokhu kufunda kweni kudayilutha negazi ngizala izingane engafani. So ke ngangilapha ngimemezela umhla ka 30 June 2025 2026. Abantu bathi ngiyahlanya ngenza yonke into. But more than 2 million illegal immigrants have left this country. As we are talking right now, we have our intelligence in the borders. People are leaving because they know ukuthi sizoqhubeka nalento. They understand. Every day. Yesterday I came late in the march because I had an intelligence that some people were waiting somewhere for me. I had to change 2 vehicles so that I can get to the march. Because if I used my car to come to the march, I would have died yesterday. That's why I kept postponing the times, because the intelligence was telling me there's things that people are trying to do. And thanks to the police, thanks to the intelligence. And all those that are criticizing us, they don't know that we go through such. All those that are criticizing us, they don't know. The last time I saw my younger wife, who must be here, it was on the 4th of December. I'm only going to go home now. Nami ke ngiyodlala webakwethu ngoba kade sagcina ukudlala nezingane lapha. Ngidlalise nengane endala engizalele izingane. Uyabona. So ke kubhlungu kabi ukuthi ugxekwa abantu begxekela izinto ezifana nalezo. Indaba ye xenophobia nokuthi siyakhokhelwa into engeke iziyenzeke kuphakela umthakathi. No one is going to fund me. No one is going to fund me to divert this. No one is going to fund me to change the tone. Ngicela ukuniqinisekisa kuloko angithengeki mina wengane zakwethu. Lokho engikwenza ngikwenza ngobudoda. Lokho ngikwenza ngoba ngiyindoda. Ngikwenza ngoba kuyi-responsibility yami njengendoda ukuthi ngisukume, ngikhumbuze abaholi, ngikhumbuze ubaba egcekeni ukuthi baba ngiyakucela, sicela unake thina njengezingane zethu. Uhulumeni awukusuzame ukusikhuzela laba bantu esibe nomoya omuhle kubo. For more than 25 years ama-foreigners ehlele eSouth Africa. We were very nice. And then boom, December, they make a video and say, we are going to take this land. Okay, so we know they can't take their land because they can't take it back to their countries. But the worst thing they said, the worst thing, they said they are going to take our women. Awumthinta umfazi kwaZulu, akathintwa umuntu osifazane kwaZulu. Yiyo ke into yasisukumisa leyo. Sathi uyabona ke abasho lokho kuphela. Uma bethi bazothatha abafazi bethu ngoba abasho ukuthi bazothatha intombi, bathi bazothatha abafazi bethu. Inhlamba ke leyo uma windoda ukuthi nje wena ungarelaxa uthi ngoba wakho umfazi akabakakhulumi ngaye akunankingi ngoba bazomthatha ngempela. Bazomthatha ngempela. Nizwile nje kwenye province udeputy mayor, the whole deputy mayor indoda yakhe yaseNigeria. The whole deputy mayor ubefihla abantu endlini yakhe udeputy mayor. Uthandana neNigerian elingasebenzi. Uthandana udeputy mayor, Google the news, they are there. Uthandana neNigeria elingasebenzi. Uthathe abantu bakubo baseNigeria wayobafihla endlini yakhe. Uthathe Osman engabe uyahamba udeputy mayor ayodeputize le eNigeria. Usebenzisa ama-state resources nendlu kahulumeni, nemali kahulumeni, nemali yabanye abakhokhi bentela ukuthi afihle abantu bokufika bangekho la abalapha ezweni ngekho emthethweni. Ngane zakwethu owethu umyalezo uqondile. Owethu umyalezo uqondile. Sithi izwe alilungu, akubuyisa imithetho, akulayinile la sizonifakela khona nizoqhubeka nakho nikufunde, kodwa asikwazi ukuchitha isikhathi sikhulume ngezinto esisadinga ukwenziwa sineminyaka ewu32 sisemandleni. South Africa in 32 into democracy, we can't be still planning. Things needs to be done now. Insizwa Nobusizwa Development Foundation nizobona lapho ku statement izoqala manje namhlanje ngomhla ka1 to force izinto eziningi lapha eThekwini. Hayibo. Ubani lo nginikeza izinto zengane? Yeah.
Uyabona ngathi ngiyazala nje. La kunezinto zeingane ngidlule. Siyabonga. Benganandaba nokujuluka mina. Indoda mayikhuluma into esikazi iyajuluka. So ke sizoqala izinto ezinkulu njengamanje bafowethu ezokuthi sihlale entweni manje njengalapha eThekwini. Into esizoyenza njengala eThekwini njengamanje. Sizoya kumasipala sikhombe ibhilidi sithi umasipala namhlanje khipha laba bantu namhlanje. Sisuke siye kwelibi akukho ukuxoxa okuzokwenzeka. Akukho ukuxoxa okuzokwenzeka. Sizofika sikhombe ibhilidi ngoba amabhilidi abahleli kuwo barenta kumuntu osebenza kwamasipala. Barenta ibhilidi ngelika works. It was vacant, and then strategically ama Nigerians ahamba ayongena ebhilidi. Ubani owatshela ukuthi ibhilidi alinamuntu? Ubani owatshela bangena bahleli bayeka ukuhlala ukuthi bahluphekile baphenduka baba ngama landlords. Sizoya kwa Transnet. Izindlu ka Transnet zonke lezi ezigcwele lapha empilo okuphekwa kuza ama drug. Sizoya kwa Transnet sithi sicela usinike uhla lwezindlu zakho Transnet. Sicela usinike uhla lwezindlu zakho Public Works. Masipala ngoyilanga lithile siya kunansi indlu. Siyoyilungisa siyoyivula sicela abantu abaphakathi ukuthi abaphume ebese leyo ndlu isentenziselwa laba bantu abakhahlamezwe ezikhukhula balapha eSouth Africa behlale kulezo zindlu ngoba vele azenzi lutho abadinga ukurent abenzi lutho ugesi awukhokhelwa kwenziwa lutho abaqhubeke bengawukhokhela ugesi bengenzi lutho kodwa kuhlala abantu base South Africa ngoba nakho for so many years abantu bangaphandle bahleli kulela bhilidi abawukhokhela ugesi. Can you imagine kune bhilidi la okuthiwa abantu abokufika bahleli khona batshele abantu izolo ukuthi bona bayindawo kodwa kunomasipala la eThekwini. Thina ke njengeinsizwa sicela umasipala ukusebenzisana naye namaphoyisa sifike simkhombise khipha laba abantu namhlanje uma ngabe ngabakhiphi siyahlala lapho bazohlala lapho ngaphakathi abezi kuphuma beyothenga abezi kwenza sizohlala lapho angithi abangamakhosi bayagada sizobagada ke thina sibona aliki drug elizodayisa la eThekwini ukusuka manje kuya kuDisemba nizobona kuzophela ukudayisa kwama drugs la eThekwini ngoba kwenziwa ngamabomu kwenziwa izikhulu namaphoyisa nani ukusuka manje sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi futhi asifuna amaphoyisa lokho eyobona asifuna amaphoyisa lokho eyobona iphophu ayiyeke ukuvikela amaphoyisa iphoyisa linesifungo sokuvikela umphakathi inqwaba amaphoyisa angazabulala umuntu la kodwa ngezenzo zawo zokumekela imali zokwebiwe kuma drug lords seyibaqedile abantu asabeqedile abantu amaphoyisa lingazange lona limbulala umuntu ngqo kodwa lama drugs anikezwe izingane zonke lezingane zakithi ezihleli lapha lokhuza eKing Dinizulu Park ziqhamuka kulezi zenzo zabantu abafuna ukwenza imali esheshayo. Okwesibili sizokwenza njengensizwa nomsizwa sizoba nomhlangano no Premier nobaba uMkhwanazi sihambise uhla lwamaphoyisa esiwaziyo ukuthi adayisa ama drugs awase Richards Bay awase Newcastle awala eThekwini awokugcina idolobha singalibalanga isitenga. Niyazi ukuthi lapha kwaZulu kunesimo esibuhlungu kangakanani esenzakalayo lapha kwaZulu kudayiswa ama drugs afihlwa ngaphansi kwestage noma kwesithuse selema. Into ebuhlungu ngendlela eyisimanga okufanele ngabe sonke thina abantu esingamaZulu esihlala kwaDukuza kufanele ngabe lento iyasihlupha kufanele ngabe into ereportwa zonke izinsuku kufanele ngabe into epostwa zonke izinsuku ngaphansi kwesithuse senkosi ngaphansi kwesithuse selembe umqali walendlela yakwaZulu umgqugquzeli wobumbano kubantu bakwaZulu kudayiselwa khona ama drugs afihlwa khona. Sizosondela ke laphana siyilungise leyo nto leyo ke abaningi ngiyazi ukuthi bafisa ukwazi ukuthi umhlangano wethu okokuqala ungani kwamfakanga usiso uMangobese nokuthi kungani singazange kuvezwe ukuthi yini biyokhulunywa siyoyikhuluma nomongameli. Laba abaningi ke futhi bebezama ukusebenzisa lokho ukuqhuba indlela zabo zokuzama ukuthi kube nokuqhekeko phakathi kwethu. Abaningi bayazi ukuthi umuntu we-social media mhlawumbe social media kodwa uma ungaqaphela kuba kancane kabi uthole kushuthela ababoni. Ngiyabaza abaningi bayangifonela bakhona la efonini yami siyahlangana nabo bathi kukancane ungithole kushuthela ababoni. Cela ukwenza into enkulu kunazo zonke nizoyibona ukuthi ingakanani. Akekho wakwabona isithombe sami nomdoko mbali.
kodwa sengahlangana kaningi before inkosi okhokho beyikhumbule ngahlangana kaningi kodwa ngaze ngifike eduze kwabo. Ingonyama ngiyenzela umsebenzi omkhulu, umkhosi woselwa umiswa yimi. Makwenziwa umkhosi woselwa umiswa yimi umkhosi woselwa. Okuwumkhosi omkhulu ngendlela eyisimanga, okufanele ube mkhulu ngisho kunomkhosi wamatshitshi. Ukuba izinto zenziwa kahle lokho insizwa nomnsizwa enye izinto ezoyilwela ukuthi yenzeke, ngoba umkhosi woselwa umkhosi wokweshwama, umkhosi wokuthi ucelelwe impilo isizwe. Ngokona mkhosi okufanele ungabe mkhulu kunayo. Iwona mkhosi uhulumeni okufanele ufake ibudget enkulu kona, ngoba iwona mkhosi la okufanele kufundiswe khona abantu ukuthi benzani. Njengoba kukhalwa ngokuthi amatshitshi ayafundiswa, insizwa ayifundiswa, ukhona umsebenzi, ukhona umkhosi okuyiwona oqondene naleyo okuwumkhosi woselwa. Angaze ngihlangane nengonyama, angaze ngithinte ingonyama, angaze ngishuthe nengonyama, ngoba ukuhlangana nengonyama kimi it's not a publicity stunt. It's more of a spiritual connection than anything else. Angeke ngithande ukuhlangana nengonyama mina ngisuke ekhweni, angeke ngithande ukuhlangana nengonyama kade ngiyidlalela noma kodwa bakithi ebusuku, angeke ngithande ukuhlangana nengonyama ngingahlanzekile emoyeni, ngoba ukuhlangana nengonyama akusikho nje ukuhlangana kuphela, kodwa akusiyo into yokuhlangana ukuthi ushaye ithombe bese uvela ukuthi athi uhlangana nengonyama, ngoba ingonyama akuyona into yokukhanda udumo. Ingonyama akuyona into yokuthi ubukwe ukuthi wena usuke wahlangana nengonyama. Ukuhlangana nengonyama kufanele kube ngokukamoya. Angaze ngichawule ingonyama lokho ngaba khona. Njoba ikhona ngoba ngingaka, njoba ngiyilwela kangaka, njoba ngisebenza kangaka, angaze ngichawule ingonyama. Nesaba ngisho ukusondela kuyona. Kodwa yimi engiyisebenzelayo. Akekho umuntu owakhela ingonyama ibutho la eSouth Africa ukwedlula mina. Akekho umuntu owakhela ingonyama insizwa zayisencane kusuka ko5 years kuya ko21 ukwedlula mina. Kodwa ngaze ngihlangane naye. Ngijabula ngife ngimbono ngangeyintaba zakhe eme lapha nje phambi kwebutho. Ngijabula ngife ukugiya ehlele esihlalweni lapha ongangokujula kolwandle. Ngijabula ngife indlula mithi uma ngizwa ikhuluma ngiyibuka ku TV. Angidingi ukuhlangana naye. Ngiyohlangana nayo mhla yona yathi aningicela undabandaba bese ngihamba ngiyobika kwabakwandabandaba. Ngikhuphukele entabeni ngiyobikela uNkulunkulu ukuthi Nkosi namhlanje ngiyokhuluma nenkosi umlomo nomlomo, ngoba akuyona into encane. It's not a publicity stunt. Even upresident obehlela umhlangano ngase ngihambile, ngase ngisestandard one ngibuya ngiza lapha kwaZulu. Angasho mayithola ithuba lokukhuluma uyosho owayengibiza ukuthi ngathi awukodwa kungangami ukuhlangana nomongameli. Ngasho ngathi umongameli mnikeni ithemba lokuthi mina ngiyaqinisekisa ukuthi iSouth Africa ngeke ize ishe. Usho mina ngihambe ngaye entabeni ngayoyikhulekela iSouth Africa. Ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke ize ishe. Ngaze ngabeka ikhanda lami kulayini wesitimela ngathi uma kwenzeka wayitsizwa bafethu wayitsizwa lapha emuva besicelile ukuthi umsebenzi ehlisa umoya sifana we hayi kulungile nxa sesisi hayi yiyo lento lena sizama umsebenzi wenza ukhomba ukuthi ufundile akuphele lokhu ukuthi lapha ungaphesheya hayi kulungile ngane zakwethu cha impela sisafanele ukuthetha wengane zakwethu insizwa ngizothi mangiqeda la insizwa ngizothi mangiqeda la ebese ngithola ithuba nezo sikhulume. Ngicela ukuthi nje nikhululeke ningabathungi kakhulu nizoba nethuba lokukhuluma kwehla umoya mkhaya wami, kwehla umoya ningamadoda nina ngithi umuntu wesifazane uyashesha ukufudumala. Ngithi uNkulunkulu wayenzela ukuthi masimthinta nathi sisheshe sizwe ukuthi kumnandi yabona. Manje ke uyashesha ukufudumala vela sehlisa umoya singamadoda ke thina sizosimanage isimo ngithi. Siyabonga bafowethu. Asehlisa umoya siqhubeke bafowethu. Bengisachaza ke bafowethu ukuthi mina angisiyena umuntu othanda ukuhlangana nabantu abakhulu okungakafiki ezingeni lami, ngoba kugcina kuba ngathi kuwumdlalo nje. Kugcina kuba ngathi kuwumdlalo ukuhlangana nopresident, kugcina kuba ngathi kuwumdlalo ukuhlangana nesilo mina ngiyaye emashobeni ngifike ngidedele abantwana, ngidedele cha ingane zakwethu ngeke phela. Ngeke madoda, ngeke sikhuluma into eyodudu. Ngeke sikhuluma into eyodudu. Ngithe mina ngizokhuluma nani mangiqedela. Ayikho indoda ekhuzwa kabili, ngoba nayibona iSouth Africa nje obinjena nje
amadoda angageqi indlebe amadoda angageqi indlebe ningabona ukuthi ngabalula kanjani eSouth Africa lokho esizama ukukhanda yabo so ke abaningi sengisho ukuthi lensizwa lena ebikade ngifonela ingicela ukuthi ngicela umongameli kwaphela 20 minutes ngiphika ngithi cha mina ngihlangane nomongameli mina yini indaba ningangitsheli ukuthi kwakungo9 ebusuku yini indaba ningangitsheli ukuthi umongameli ufuna ukuthini kimi bese ngisho mina ngimphendula umongameli yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili ngenqaba kwaze kwathunyelwa umuntu oseParliament wangifonela uxolo wangifonela umuntu oseParliament wazichaza ukuthi ubani kwayima ngivuma ukujika eStanderton baqala ukungifonela ngakafika eStanderton bangifonela ngibheke eStanderton kwakusasa le 35 minutes ngifike eStanderton ngajika eStanderton ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi nobaba uMkhwanazi uNhlanhla Mkhwanazi ngahlala umhlangano noPremier ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier futhi kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese ummema bakhe abantu futhi nawo umhlangano oqala sasibizelwe lapha eMarine Parade sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke namanje njengoba sibizwe sifonelwe ulona osifonelile sibizela emhlanganweni kaPresident umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2 mina ngisemashini uPresident akangifunanga ngo9 ebusuku kwakufunwa mina ngizonikeza uPresident isiqiniseko ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangene neNgonyama ngayizona iNgonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uphakela umthakathi ngiyamazi angeke abantu bone mangabe ekho lapha azobe khona uPresident akakhululeke ngeke kuzobonakala lutho uPresident ufuna lelozwi kimi ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangane neNgonyama iNgonyama ithe akuzobonakala lutho kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngenxa yakho ngathi mina President ngeke iziyenzeke lokho ngayethembisa iNgonyama ngamethembisa uPremier ngiyakwethembisa nawe President uma kwenzeka ufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami President cela ukhiphe iorder yokuthi uMkhwanazi akangibona ngathi ngiphuma kuPresident ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa uGeneral ubaba ukwale inkosi wathi indaba wangethembisa wathi ngeke kwenzeke lutho ngicela kusasa kwenzeke lokho uthi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngaye entabeni mina wengane zakwethu abanye babehleka bethi ngumfundisi yini abanye babehleka bethi sungaze uyokhulekela izwe unamba bani namhlanje ngumhla ka30 abanye babesho njalo namhlanje uyokhuleka babesho njalo nayizolo bebelindele okubi kwangenzeka ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli abanye ke umunye nje izolo ngifonelile wathi ayiphakela sengiphoxeke kabi umuntu omkhulu wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena unikezwe imali uPresident usho umuntu okade engekho uthi nginikezwe imali nginikezwe uPresident ngangena ngigqoka amashoba kuPresident ngibathe nali ibhayi ngigqoka uBrand oRust namashoba ngiqimbile ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo ngaphuma ngigqoke kanjalo ngangena nongizwe nomholi lona esasihamba naye nongubani sangena sigqoke kanjalo saphuma sigqoke kanjalo akekho umuntu owaphuma nemali lapha abantu abayeke ukuqagela izinto okokuqala okwesibili abantu abayeke ukuthi mabezonda ubaba uRamaphosa uPresident bese befuna sonke simzonda mina ngizondana kodwa engakutshela uPresident ngamtshela uPresident wazi wangibuza ukuthi ngafundaphi ngoba ngamela ubudoda lapha na mina ngamtshela uPresident okokuqala wayizocela uPresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka30 ngamphendula uPresident ngathi ngeke kusenzeka President ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe kungcono ngoba kade sayiqala lento siqale simemeza ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla kwasorry kwahlaleka ngabe saselula isikhathi
kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi hayi president njengoba president efuna sihlehlise akakhululeke umhla ka-30 deadline akusho ukuthi kusebenza kuphelile sicela ukuthi azi ukuthi upresident uzoqhubeka even ngomhla ka-5 kunemarch evele ihleliwe ngomhla ka-7 kunemarch ngomhla ka-10 kunemarch kuyaqhutshekwa ngoba inkinga akayiphelile wabonga upresident wacela ukuthi sigcine ukuthula wakufakazela ukuthi uhlanganile neNgonyama kwasiyamnika isiqiniseko ubezocela leso siqiniseko kuphela ayikho into embi esixoxe ngoJacinta akuyona imarch and march ebifuna upresident befuna uphakela umthakathi wabiza uphakela umthakathi uma ngabe edinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi njengoba kade ebize mina ubebize mina bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u9 ebusuku ukube ke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana akumina engangibize umhlangano professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho ingakho mina nizobona kwezami ithombe ngishuthe nomongameli nongizwe I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahamba uyishutha nomongameli because that's how much I respect this. I can't bring anyone uyeke ukuthi asimbiza uMangobese I can't invite even my own child yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli because I didn't even want to sit in that meeting umongameli nginyubani mina uhlangana nomongameli angaze ngihlangane neNgonyama yimi engisebenzela iNgonyama yimi ifela Nkosi yimi engifela iNgonyama yimi engivinjwayo eNdlunkulu uvimba wonke umuntu eNdlunkulu ukuthi uphakele umthakathi asondele eNgonyameni abazi ukuthi angifuni ukusondela eNgonyameni ngiyosondela eNgonyameni mhla iNgonyama ilele kwagogo yavuka inegama elithi ayilande mina ngiyosondela ngalelo langa angidingi ukuvela ezithombeni neNgonyama ngoba isithombe engiyosishana eNgonyama kuyoba into eyoba umlando weingane zami njengesithombe engasishaya noShenge uShenge ngahlangana naye ngimncane kodwa nginezithombe ezo3 zakhe ngahlangana naye ngina 9 bengimbona almost every weekend for the rest of my life kodwa angaze ngishuthe naye zonke lezi ikhaya asikufundeni lokho weingane zakwethu kubantu abakhulu akuveli ukugxambukelwe nje ngoba kwenzeka amaphutha ugcine sokukhulunywa nezinto ongezona nokuvela nje kweyithombe kamongameli kwakuyona into ebihleli ukuthi fanele ivele ngoba bekufanele kwedlule lokhu ebese sibuyela siyohlala phansi nomongameli ebese sibuya ke sisho ukuthi nakho bekufanele kwenzeke akukho okubi okwenzekile uNkulunkulu uyalithanda lelizwe uNkulunkulu weseke ubuhle uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi uma ngabe bona abantu bakhe behlangene ngobuhle kuba phakathi kwethu njengamanje uNkulunkulu phakathi kwabantu base South Africa ufuna kulunge izwe ngisho umoya nineni izintatheli ngoba ningabantu abakwazi ukubuka izinto ngesekujulile niyabona ukuthi abantu bafunani iyona nkulumo le labo buningi babantu athubula phezulu iyona kuphela inkulumo uhulumeni okufanele abone ukuthi hayi laba abantu bayakhuluma ebeselungisa lokho sekuphelile akukho kunye ilokho besizokusho ke namhlanje ukuthi lelizwe lizolunga amamatch ayaqhubeka kodwa manje sesizoba more operational siye emafemini siye emaplazini siya kuma estates ngoba thina asigcini ngokukhuluma kuphela sesiyikhandile imisebenzi engaphezulu ka15,000 uhulumeni kulonyaka akawukhandi umsebenzi uma ngabe kuzophela lonyaka sinemisebenzi engaphezulu ka1 million and ngicela ningiquote on that before the end of this year we will create more than 1 million jobs in South Africa permanent jobs it's very easy remove any illegal foreigner and put a South African it's very simple it's very simple ayikho into enzima uyabona lapha emakokuza ko Nando's nako Ocean Basket nako